umshayi wenja kuvela umninja ahlale nabo ngane zakwethu. Niyalwazi udaba, Mkhonto wesizwe family. Good morning, as Commander morning. Noma kunini Commander morning. Ngane zakwethu, ithi inkulumo hands off General Nhlanhla Mkhwanazi. Hands off General Nhlanhla Mkhwanazi. Abamyeke, uyasebenza lo baba. Uyasebenza. Namanje ngisasho ngithi mina ijustice kababa uMkhwanazi ayitholakala ngane zakwethu. Kuphinde kube nejustice kaCwecwe. Baba uMkhwanazi siyacela ukuthi bakuyeke ingane yakwethu ngoba ubaphethe ngento encane, ebhodo elincane. Sikhumbule futhi ukuthi baba uMkhwanazi nguwena owathi shwele ngesikhathi kumele kobulawa abantu eNkandla. Kukodwa nje lokho ngane yaMkhwanazi, ngithi bafowethu, justice for ubaba uGeneral uMkhwanazi. Justice for yena ngane zakwethu. Justice for uCwecwe. Siyacela futhi ukuthi amaphoyisa akuleya ndawo mehluleke ake kuthunyelwe umuntu ofana noMkhwanazi akayoba provide kahle ngane zakwethu. Asingabheki umuntu oyedwa kulesa sikole. Kungenzeka ukuthi lo baba kayithintanga ingane, ithintwe woza kwabo. Abashaywe bonke isikolo sonke ngane zakwethu ebese ikhona ngale yamini ingane inyukubezwa ngocansi. Sengishilo umuntu uMkhwanazi umuntu ngumawini unzima unkwali yenkosi uMafingo. Umuntu batuba owalobolela amayadudu uMveyane. Sengishilo ngane zakwethu ngithi mina Phakama Ningizimu Afrika. The black people, we have to stand up to say isikolo sonke ngoba kunabantu besilisa kulesi sikolo ababekhona ngale yamini ingane ithola ukuhlunyezwa ngocansi. Ayikhale kubona bonke, hayi kumuntu oyedwa. Kungenzeka ukuthi lo akayithintanga, omunye wakhe wayithinta ingane. Ngiyacela bafowethu ake silenze ubulungiswa. Abenziwe ubulungiswa ngoba now they find out ukuthi usehambe wayowenza iDNA test. Kanjani iDNA? Bathi iDNA sehambe wayenza kanjani iDNA? Singazi private. No, ayenziwe bukhoma. Bafowethu ayenziwe bukhoma lento. Asikwazi ukunabelisana nabelungu beganga. Lento lena akuhambe kuyothinteka isikolo sonke ngoba bakhona abesilisa balapha abayotestwa. Hayi abayotestwa. Uyabona into evisa ubuhlungu kakhulu. Kube umuntu omnyama bebengeke bakhulume naye. Bebezokhuluma naye ngaphakathi behind the bars ngoba unje umhlophe ayisebenzi kanjalo. Ngithi justice for uMkhwanazi, isikole sonke lesi sathi wathi into yakhona ingane yethu uCwecwe ngane zakwethu. Ngiyacela isikolo sonke amadoda kuleya ndawo awathinteke. Asinankinga ukuthi kuhlumezeka othisha kuhlume fuseke abathinteke bonke abayocheckwa bonke public, not behind the scene. Sengishilo umuntu uMkhwanazi uNdongoma wenziwa inkwali yenkosi umshayi wenja ukuvula ngibhaqabule naye. Isikolo sonke akudilwe naso. I thank you.